uqhosha ngokwenza kwakhe ngokukhulu ukuzithoba ngiyabingelela nginethola nansi extended play okuyi-EP kaqhosha ngokwenza kwakhe ka-2025 isihloko Door to Door zinhlanu nje kuphela ngobumnandi iyaphuma Friday October 2025 usho njalo-ke uqhosha ngokwenza kwakhe uqhosha ngokwenza kwakhe hey madoda inyoni emhlophe imfene emhlophe nazi ukuthi inyoni emhlophe imfene emhlophe madoda hey isiqhubile insizwa kumaskandi isiqhubhe isikhathi eside yenza ama-hit inomlando nje omkhulu and futhi usaqashwa emcimbini nedi nje abantu mhlawumbe ey'ntweni zokutrenda-ke mhlawumbe abasamboni kodwa-ke hhayi ikhona ngempela insizwa laphana-ke ubani ubaba uXolani Sibumgcineka naye futhi uyakuveza lokho ukuthi i-creativity komaskandi awubukwe nje indaba exoxa ili-CD cover kaqhosha ngizwa ngenhlebenge kuthiwa iyaphuma emgonqweni kuleli viki angingabazi kwi-message lo mfo mobi kakhulu right uqhosha siyakhumbula ukuthi nomsebenzi ake ukhipha 10 months ago ezinye zey'ngoma lezi ayey'khiphile isihloko se-album ethi i-Risk eney'ngoma eziwu-15 akuhambanga kahle laphana in terms of streaming online angazi kwasala kuphi kodwa-ke ngesikhathi iphuma le-album kwakuminyene kakhulu laphana kubhizi November December kubhizi kakhulu so ingakho iy'ngoma ey'ningi abantu abaningi gcine beshaye ngoba suke kukhipha abantu vele abaningi basuke balindele kodwa-ke noma kunjalo ingoma iyakukhulumela iyona-ke ekufaka kubantu sithembe ukuthi kulo nyaka lo mhlawumbe khona okusha esizokubona okuhlukile okuzokhomba ukuthi yena umsebenzi wakhe uhamba kanjani kulo nyaka-ke abantu-ke bayalenza kakhulu iqiniso ngilokhu ngikufezile lokho iqiniso kulo nyaka bayalenza abalandeli abathandi bomculo abantu abastreamayo abantu abahlale benedatha abantu abazi ukuthi umculo bawuthanda kangakanani siyafisa ukubona iqhubeka lensizwa uqhosha ngokwenza kwakhe konje kwaba nokaSibisi alright ney'ngoma zayo ezimnandi ayigcona noluvi lensizwa kaDubazane njengoba isikazi ukuthi iyocula-ke laphana-ke nensizwa kaMposi Khuzani waphinde wacula naye ngokuyimela laphana-ke uluve ucula kakhulu-ke isikhathi eside benokuqhosha ngingasho nje nazi ukuthi mhlawumbe umuntu owamfeza ukuze egcine azeka kangaka uye-ke uqhosha ukwenza kwakhe kodwa asikho-ke lapho sizobika nje lolu daba lolu ukuthi extended play kaqhosha isikhona Friday bafowethu kuyobe sikhona-ke niyilindele online kuwona wonke-ke ama-online store usho njalo ukuthi itholakala kuwona wonke ama-online store iTunes bani YouTube Music Deezer nendawo ey'ningi-ke lapho abantu abasaziyo akunandaba-ke sizothina nje sizoyilindela siyilalele sizwe ukuthi ihamba kanjani sithembe ukuthi nawe uzoyithokozela uma usuyizwa ngibonge ithuba ngisale kahle